at Numbers chapter number 20. Sabheka uMose beno Aaron and how unfortunately bayithola sebedinwa that abantwana baka Israeli bekhalaza befuna amanzi endaweni yaseKadesh. uNkulunkulu gave instructions to them 90 fanele nyenzi. In their anger, into eshiwo uNkulunkulu bangayenza phambi komhlambi wakho uNkulunkulu. uNkulunkulu wathi fanele akhulume nedwala amanzi aphume. Kodwa kunokuthi akhulume nedwala wakhuluma nabantu nina zihlubuki. And by doing that, he had made a big mistake. Moreover, walishaya idwala wazolishaka zibe kabili. Aphuma amanzi kodwa yena benomfowabo Aaron failed dismally. Nizokhumbula bangcwele ukuthi after that uAaron died, wafa. Angazi ukuthi izinsuku uNkulunkulu ekade ezibekele uAaron izingakanani emhlabeni. Kodwa one thing I can tell you is they were longer. How do we know? Because uNkulunkulu was leading them to the promised land. Babengakafiki ezweni lesithembiso. So the man was supposed to only ukuthi ahambe emhlabeni when he together with his brother uMose sebengenile ezweni lesithembiso. But as izonkulunkulu lisho, it's the moment you wander away from understanding, you enter into the congregation of the dead. The man died. And after him, even nomfowabo Moses and he died before angene ezweni lesithembiso. So what did we see? We realized ukuthi ukubusa okudinwa is too costly, very expensive. What did we say? We said you are either propelled to your destiny or you are doomed to your fate. Anger, ukudinwa kunamandla ukuthi kungafinyelelisi la fanele ufinyelele khona. Khona ibanga uNkulunkulu asimiselelo na sonke nje besikhona la endlini bangcwele. Ngenxa yokubusa okudinwa ungayithola usungasafinyeleli kulelo banga lelo uNkulunkulu bekumesela ukuthi ufinyelele kulona. Anger can rob you of your destiny. So bangcwele, this is very, very important, and today we continue wrapping up now this area of anger, because now I'm sure ngikhono buza uthi, okay Mr. Preacher, yes ngiyakuzwa ukuthi ukudinwa, anger is not a good thing. And somebody out there might be saying ukuthi mina nginenkinga yokudinwa. I've got a problem. Now and again I boil like a kettle. Amen. Nginenkinga yokudinwa. Nginamabhathini engikwazi kahle ukuthi yabona ngisho kuthiwa angikwazi. Mungafika lo pressure awu ngiyokuphela u5 minutes and you will boil. Amen. You see? Khona abanye abantu abangathanda ukuthi kukhulunywe ngendlela abagqoke ngayo. Amen. That's your anger button. Menge nje umuntu wathi awu ngisho ekusize kulungisa. Because they think they are always right. Yabona nje uhlezi nje. You know, sometimes ubona umuntu egqoke kahle kodwa khontela ekhanda nje uyabona ngeke lethi mhlawumbe kade ehamba yaqatha kahle ekhanda. And then you know uyabona ukuthi iyakona lento lena, you are just so beautiful like this. So you come close and then ufike uyibamba uyisuse lento, and as uyisusa usulipressile ibutton. Boil. Why? It's because of what we are talking about. Kuyazwakala bangcwele. So anger is not a good thing. Ayona into enhle. I'm telling you. And ihlasela lonke uhlobo lomuntu, including nomuntu akade asindiswa, yamhlasela ukudinwa.
And I'll tell you what's with anger. Anger will lead sometimes to what is referred to as arguments. You know? Amen. Have you seen abantu bephikisana ngamazwi? Athi ngithi kujenile nje ukuthi kufanele uqale wenze lokhu uqala, yabo? Uqale wenze lokhu uqala ngaphambi kokuthi uhambe emsebenzini. Manje buka. Yabona inkinga isenzakalile. Naye lo oquliswayo athi hayi phela bese ngiphuthuma. You see now this. Bese ngiphuthuma. Yingakho ngazange. Kuyazwakala banxele. No, let me just explain this thing. It's a scenario. You'll see it. Hallelujah. Unkosikazi avuke because ungena early emsebenzini, right? Indoda yalithanda iparish. Angithi banxele. Ithanda ini? Ithandani indoda? Manje njengoba sekuyiwinter kubanda kanje. Ifuna ukuthi uma ngabe ivuka kube khona endlini banxele. Kube khona ini? Now let us look at this. Banxele, I'm telling you, these things they happen kwizindlu zabazalwane. Hayi abahedeni abazalwane. Ababishopi. Umama ngokukhulu ukuphuthuma ekuseni athola imessage. Phuthuma. Konakele yena nje ufika ngo7 ngaleswa namhlanje ufuna ufike ngo6. So lo 30 minutes usidle isikhathi separish lika baba. So umama phuma hambe ngithi manje ulela ubaba ngithi ubaba ibishop yena uhlala ekhaya, you see. Umama uyasebenza, right? Phuthuma mama angalenzi iparish lika baba. Afike emsebenzini ayilungise inkinga befonela ayilungise. Livuka ibhubesi lasekhaya. Haw. Uma kasibani bani uhambile. Imagine every day uyalenza iparish akagage. Just one day. Haw. Ngabela sokuvuka hambe nganje ngathanda iparish lami, uyangazi. Abela sokuka hambe nje. Ibishop, yes. Alukwazi. Umama afuna lebe. Ahambe nje. Now imagine banxele from ekseni umama ubuye ekhaya ngo4, indoda hayi ukuthi like iketela liyabila from the morning ngenxa yeparish. Just because of a parish, the man is boiling. And as I think, ngifuna ukuthi ngihlale la phambi komnyango ukuthi mengena vela ngenele kumina. My God. Umama banxele ade 7 usezoza ukhohle ukuthi kuseni, you know. Ethe ngena alifici ibhubesi. Limbheke ngamehla avutha umlilo. Nkosikazi uthathelaphi lokho? Baba. Nkosikazi uthathelaphi lokho? Manje usuthena usekhohliwe akakhumbula ukuthi khona into, you know. Akithi uyanje ngathanda iparish lami ekseni. Ngifike ekseni nami manje ke. Oh, you see now, ibishop. And now here's now the problem now. Engifisa ukuthi thina sisinde kuyona. Kuyazwakala banxele. Nangu mama, she knows exactly ukuthi vele akazange azalenza iparish lika baba. Nangu baba udiniwe. He doesn't know ukuthi indaba umama ehambile ngazange azalenza iparish. So kahle la akekho umuntu omubi, you see. What I'm telling you, in that situation, so sekuvuleka ipark lamademoni. Now,
asibhekeni ke lento, right? Bangcela ngithi sihambisana ngithi la. Mangithi sonke sikhona endlini. Now the man indoda ukuthathela lapho lokho makasibanibani ukuthi uhambe ungazange uzungenzela ukudla kwami na. Athi mama baba kungena imessage esheshayo ekuseni engiphuthumisa emsebenzini. Now you see the mistake there. You see? Now already lapho amademon no Satan abasebehleli phansi angazi noma ukhona nepepcorn esogwini, I don't know. Angazi. Kodwa I'm telling you bese sebefana ngathi sebese bioscope manje. Let us see this, let us watch this thing here. Where will this now lead? Do you know ukuthi khona imishado esiphelile namhlanje just because of things like that? Silly things invited evil spirits which did devastating things in a marriage. A small thing. Now, listen to Unkulunkulu. Let us look at this now. Hallelujah. Precious Jesus. Go back to face, chapter number 4. We're going to see this now. 4, verse number 26 to 27. Yes. Go back to face 4, 26 to 27. Amen. 27. Yes. Hallelujah. Unomphendela mama. Yes. Hallelujah. Sabonga kakhulu mama. Thukuthelani. Now uNkulunkulu he knows ukuthi iziningi izinto ezizokwenzeka emhlabeni ezizokwenza uthukuthele. You see? That is why ukuthukuthela in itself that is not really a disaster. But what is a disaster is what follows ukuthukuthela. The moment usona following your anger. So what this will tell you is the moment uthukuthela, something can still be done, preventing you from sinning. And verse number 27 says, do not give. Listen, ungamnikezi indawo, yes? Okay, now let us come back to this couple. Amen. Amen. Now do you realize, Bangcwele, ukuthi the anger of this man into ayijwayele ukuthi ayithole enkosikazi akazange aze ayithole, and now he is angry. So already how he addresses her useqalile useyona ukuthathelaphi. You see already there's a problem there. Ukuthathelaphi ukuthi uvela usuku uhambe ungazange uzungihlelele ngumyeni wakho na. And then from that now the wife kunokuthi awunciphise umlilo uzoza with a defense emsebenzini. Now he brings umsebenzi into this whole thing, and instead of lendo ukuthi iphile idinwa more izidwela nomsebenzi wakhe. You see, so he has been done something. So ngamazi ayikho into elungisiwe la. What now this lady has done is usekhomba inkinga emsebenzini kodwa enze ngaye. So we are still in the same place. Nothing will be fixed there. Ngisho kunjalo kodwa now you see qale liphakame izwi. And then now where many make the mistake is that time liphakama izwi lika baba. Nathi, you know, now you see now listen is uNkulunkulu Bangcwele. Do not give place to the. Do not give place to the. Do not give place to the. So the moment the wife is now angry, avela khumbula lo muntu lo vele sokalana nje mina athi kanti isiqila sakho yini. Oh.
Wo. Kanti ngisiqila sakho yini? Now you see, at that moment, ibishop lalikhohlwa izwi kade lelishumela la ngesonto. Uvela nje abe umZulu 100%. Manxele, kuyazwakala Manxele. He is now useshoda ngehawu nomkhonto nebheshu. That's the only thing ashoda ngayo at that moment. Umgcojwa, Manxele, I'm telling umgcojwa ajike abe silwane endlini. Because now the moment ethi kanti ngisiqila sakho yini? This thing kade yenzeka throughout the whole day vele it's overflow and then immediately spiritual slumber. He is now forgotten even about uJesu. Yawe that time akasamazi uJesu. He is forgotten about the cross. He is forgotten about the love of Christ. He is forgotten about humility, ukuthoba. He is forgotten about gentleness, a fruit of the spirit. He is asleep. And then things keep on escalating. Most years kuthiwa awu ibishop libe unkosikazi isandla. You see, where did this come from? Anger. Ukudinwa. He failed to manage it. Now, you know, these things, Bangwele, they can be prevented. Hallelujah. Kuyazwakala Bangwele. Now then, uzongibuza Mr. Preacher, how then? Mina ngifuna iparish lami mina. How do I prevent myself from ukuthi ngidinwe? And now the wife will ask me the same question. Ngivele emsebenzini ngikhathele indoda vele suka yakhuluma nje kambi nami. How then should I deal with that situation? Isaiah 15, you will see something amazing there. Isaiah 15. Now this is a remedy for all arguments. Ngiyazi abantu abashadile imvamisa bathanda ukuphikisana. Don't ngayijwayele into njengaleyo. Kuyazwakala Banxele. Because that invites a demon to come and play games with your lives. Yes. So funda just nje from eqaleni, yeah. Here's a remedy, yeah. Impendulo ethambileyo iyabuyisa ukufutheka. Okay. Again. Impendulo ethambileyo Yenzani? iyabuyisa ukufutheka. Hallelujah. Banxele kuyini ukufutheka? Yini ukufutheka? Ukubila, yes. Amen. Hallelujah. Ukubila ngithi ukudinwa. Now, we've got to find solutions from the word. Angithi Banxele. Lithini izwi kaNkulunkulu, yes? Kepha izwi elilukhuni livusa ulaka. Yes. Ulimu lwabahlakaniphileyo luveza kahle ukwazi. Okay. Let's pull back to verse number 1. I want us to look at that again. Yes, verse number 1, ma. Yes. Impendulo ethambileyo Yes. iyabuyisa ukufutheka. Yes. Kepha izwi elilikhuni livusa ulaka. Hallelujah. Shuthi ulaka liyakwazi ukuthi lenziweni Banxele. Liyakwazi okusho ukuthi you as umntwana kaNkulunkulu, you must make it a point ukuthi ungalivusa ulaka kubona bonke abantu ohlangana nabo emhlabeni. And uNkulunkulu is showing us ukuthi ulivusa kanjani ulaka. How do you encourage anger in the life of a person? You must refuse to be ube imoto esetshenziswa amadimoni. You see, angithi Banxele, understand this. Imoto ngisho kanjani, but mengabe ihamba, it can take somebody from point A to point B. Anger, ukudinwa.
You know, yawazi konke kuyigovuzayo kuyazwakala Manxele. And that thing is called, you know, now like words, evil words. It's grievous words. It's like you stir up something. Is a shube, you see? And that thing is called anger. So that is a soft answer turneth away your wrath, but grievous words stir up anger. So you can make a choice. Ukuthi ngeke ngize ngikhulume into ngingazange ngize ngicabangisise kahle. Now there are two people. There's one who is wise and there's one who is referred to as a fool. As babhekeni labandla, verse number 2. Yes? Ulimi. Yes. Ulimi lwabahlakaniphileyo. Lwenzani? Yes. Luveza kahle ukwazi. Hallelujah. Ulimi lwabanjani? Luvezani. That means ukuthi if you are wise, amazwi akho azobanjani nawo, they'll be wise. And then now listen to uNkulunkulu. This man njengoba ehlakaniphile uyakwazi ukulisebenzisa kahle ulimi lwakhe. Now kule example bengicela sikhuluma ngayo of this couple. Do you realize ukuthi unkosikazi wendoda ediniwe could have saved the day? Amen. How? Firstly, funa abe nolwazi. If you are wed bankrupt, uma ngabe uzowazi ukuthi lithini izwi ngento enzakala kuwena njengamanje, you are in trouble. And this man is now useyibhubesi kuyena, and the time ebe ibhubesi yena anger rose kuyena ngene endlini ekhathele vele emsebenzini. But what does the word say about this situation? Impendulo ethambileyo Yes. iyabuyisa ukufutheka. Hallelujah. Injani indoda endlini Manxele? Isifuthekile, angazi noma emzimbeni noma edlathini, I don't know, kodwa ifuthekile. Enhlizweni, ifutheke enhlizweni. You see? Amen. So now the wife has a responsibility. The tongue of the wise useth knowledge. Now there's an opportunity for you to use knowledge. Give this man a soft answer. Qhumisa leli balloon elifuthekile uphume yonke lento le. You see? Yes udiniwe, kade usebenza na unazi izandla asiphiki. Wena kade usebenza nibehlele ekhanda all day asiphiki. But be wise about it. Why make use of igama elithi angisona isigqila sakho? You see, what is that now? Amazwi anjani lawa? Ila kukhulunywa ngawo laphayana. Anjani? Mabi. Right? Listen, but grievous words stir up anger. That's the English version now, right? Why use that? Why use that? So, uNkulunkulu uyasitshengisa Manxele ukuthi there's something that is needed from the wife here. Soft answer. What is that? Ngiyaxolisa baba. You see? That's where it always begins. That's where it always begins. Uma ngabe abantu bephikisana bagcina into abayikhuluma sebeyikhohliwe ukuthi yini baxabanisile. The only thing esesidingakala ukuthi ubani o wrong la. Manxele, hear this very carefully. Hear it very carefully. La sesekufunakala ukuthi kube khona umuntu o wrong nomuntu o right. Manje that time ethi angisona isigqila, still la asamboni umuntu o right no wrong. And then ibhubesi lizofika libhonge kakhulu. And I'm telling you, uma ngabe ukuthi that is not achieved. Khona uzokhala in that same room. Somebody is going to cry in that same room. Izinqumele mntana kaNkulunkulu ukuthi mina ngilona
onempendulo enjani? A soft answer. You can do it today. Ungazinqumela namhlanje. Emsebenzini, have a soft answer always. Ekhaya emndenini, have a soft answer. Do not be the one that causes ukuthi kube khona ukudinwa endlini. Regardless of what might happen, be ready with a soft answer. The moment you do that, ngiyantshela bangcwele, anger will not rise. There's something that I discovered bangcwele. Amen. Ukuthi abantu bayathanda ukuba right. Amen. Ngitheni bangcwele? What did I say? Abantu bayathanda ukuba. Now uyingane ekhaya, umzali wakho khona into angajabulile ngawe. Amen. Angene endlini. Indaba manje ukwenza kanje. Into njengale ngiyifuni. Nanje nenzile irongi. Ngane hlakanipha ngane. Ungazidefend kumzali. Imvumele. Mengabe ukuthi ubaba isho ukuthi baba irong lento engiyenzile. Ya irong ngempela. Futhi ngiyifuni ngempela baba into njengale nayifunakala. I'm telling you, listen to this. This is very important. He njengoba ekuthethiswa ingane ngowakho uright. The best way ukuthi umnciphise, make him to be more righteous. Hallelujah. Hallelujah. So bangcwele, what the point that we are trying to drive here is, your answer has got to be soft. So if it's wrong, ukulala 10, don't now say kodwa kade ngifunda nje ngazi ngalala ngo4 ekseni. You see, at that level you are at the same nimi kanje aqondakala ukuthi uba no right uba no wrong. And khona uzokhala egcineni lapho. Hallelujah. You can be an excellent person. You can be umuntu okuthiwa umuntu oyiphunga elimnandi. Usawoti. You can be the salt in your family. Hallelujah. Now, again, let us see. Because there's something very important on this same 15. Yes, because now imagine, there's something that they forget. Okay, now, before, okay, so we now know the tongue of the wise, and then after that, there's the tongue of the what? Yes? Can you imagine this? Upafuza ini? Refuse. Angithi that time ethi kanti ngisigqila yini mina already useyaphafuza. You see? And now njengoba ephafuza kanje khona naye into engazimphafuze, you see? In that same kind of arrangement. Amen. Bangcwele, mina personally I choose to believe izwi kaNkulunkulu. Amen. Because this is wisdom from the ancient of days. Hallelujah. Now, there's something they forget. Uthini verse number 3? Yeah? Amehlo kabani bangcwele? Amehlo abani? Enzani kulesimo lesi? Oh yes. So uNkulunkulu uyalibona ibishop eselinikini ikhanda. Ngenxa yeparish. Athi umgcotsha wami wonke okwazi ukuthi ame phambi kwabantu abawu1000. Unyakaziswe yiparish elishisayo. Observe your life. You will realize
Ukuthi izinto ezikwenza ukuthi udinwe, izinto ezingekho azikho man, azikho. Kodwa uma ngabe isitha ususinikezile iplatform, he will come and make you a joke. And now I feel sorry for unkosikazi ozofanele ame ngesonto avela akhumbula indaba yeparish indoda isimphambi ngoba amen bazalwana. You know ngebhesi elikhulu, you know. Usathane kade ahlula. Athi iparish. And what has caused that disaster? Failure to manage the emotion of anger. You know, abaxhayeka abazalwane sasukuma sonke sathi amen unkosikazi simbona udini ubheke phansi. Yes, verse number 3. Yes. Amen. Yes. Verse number 3. Yes. Amehlo kaJehova sezindaweni zonke. Aqaphela ababi nabahle. Oh yes. And then verse number 4. Yeah. Ulimi oluthulayo. Yes. Lingumuthi wokuphila. Did you realize this? Okusho ukuthi by choosing into oyishoyo, you can bring life to every situation. To an angry man, what is life? Ukuthi nje athola ukuphola kule nkinga yakhe. Kuze kusho yena athi ngiyaxolisa nkosikazi. Indlela engivele ngasuke ngasho ngayo ngena ngiyayibona ukuthi ayikho right, ngiyaxolisa. But lo ozothola lokho yilona ohlakaniphile. Othel nyuki ibhubesi wangavuma unyuka nalo. Wehla kakhulu athi ngiyaxolisa baba. Asho ukuthi angizange ngize ngenze kahle phambi kwakho. I'm telling you, ngisho kade safuna ukusho enye into uzovela angazi uzothini. Manje mengabe sevumile ukuthi azangazenze kahle and futhi waxolise, yini sengizoyisho enye. The only thing engizoyisho uzothi, hawu kodwa yazi nami unkosikazi nginephutha ukuthi nje ngivele ngisuke ngiki. And now you see, life. A wholesome tongue is a tree of life. As we speak today, I'm telling you, there are marriages, imishado, which akusekho mnandi. Not because akufanele ngabe akusekho mnandi. The problem is failure to use the tongue wisely. Stirring up anger, leading to isimo esingekho mnandi ekhaya. There can be life. Kuyazwakala bangcwele. And uNkulunkulu uyasitshengisa ukuthi impilo is directed by a tongue that is used rightly. And the tongue that is used rightly is the tongue that is used after knowledge. So for you, mntwana kaNkulunkulu, ukuze uphephe ekutheni ungadinwa, go for the word. Amkela izwi ukuthi libuse inhliziyo yakho. Ngokuthi libuse izwi inhliziyo yakho izobuseka imicabango yakho. Ngokubuseka kwemicabango yakho luzoqoqeka nolimi lwakho. And at times where things like lezi sikhuluma ngazo happen, you will just answer rightly. Yazwakala bangcwele. And that goes for even nengane ezincane emakhaya nabazali. I'm telling you, it's very possible ukuthi umzali wakho akhwelwe yidemon ngaphandle lokudinwa, right? Already uze ekhaya liyamkitaza kanzima lemihlanje. And then as engene ekhaya, he is a man on fire. Not the fire lesithandayo thina kodwa another type. Now when ezingane qaphela, be very very careful. Observe that person ukuthi already uthe engena vele ungena uyavutha. Shothi khona into emdalela inkinga. He has been stirred up from the outside. Now be careful now not to add, because I'm telling you there will be disaster in the household.
So uzongena and then the time engena you know Banxele it's khona endlini. It's khona endlini Banxele. Angithi I told you ukuthi khona into emkidazile angithi. And so as engena now you see what will now begin to happen is uzoqala bheke yonke into ekufanele asithise umuntu ngayo. Yabo. Athi ngena akhumbule ukuthi yazi bengithena izola behlisa udodi la lola. Nimehlisile udodi. Nimehlisile. Now be careful. How you answer such a man. Because if you will say, I know, you are in trouble. You are now in trouble. Because what will follow there is, ubaba la, mengabe ngisho into fanele yenzeke ngaleso sikhathi ngiyangizwa. Now there's a situation that has been created now. Already now, ama-demon are gathering together. Let's watch this. How this will end. Now they are looking at this thing here happening. What will happen? If you do not have knowledge as ingane, somebody is going to cry. Khona uzokhala. A soft answer. What does it do? Yenzani Banxele? Ofuthekile wenjani? Uyehla. Yes. So as ingane you see now when you've got knowledge then you will know already ukuthi okay no lo muntu nje bengene nje. Already mina ayikho into engenzile abe nje. So already let me try to make life easy for yena. Yabo? Anga aid kulomlilo ovuthayo. Start by apologizing ngiyaxolisa baba ngiyaxolisa mama. What I've realized Banxele, ukuxolisa it solves 80% of the problem. Ukuxolisa kukodwa ukuxolisa. Ngiyaxolisa. And yonke into azoyisho uvumelana naye. Ungamphikisi uvumelana naye because lo muntu usifanele simehlise kulento ayona aza abuyele because ungene I'm telling you think you are seeing umzali wakho I'm telling you khona enye into ahamba nayo and that thing will want to cause trouble in the family. Abanye bashiya amakhaya bahamba ohlala endaweni which are very strange from into njengalezo. Yazi nje ngoba kangiboni uma kangiboni ngivele ngihambe you will be in trouble. Khona abanye even today abasekho emhlabeni just because of that decision. You see? Lower yourself. Ngiyaxolisa. Manje uthathe don't argue. Yebo. Rush gijima uthathe. Do what they tell you. Mangabe ngisho ngifuna ukuthi nenzeke manje. Yebo baba uzoba njalo baba uzoba njalo. Don't say sometimes you get my assignment and then imagine hey you will see somebody will cry. Somebody will cry. Yazwakala Banxele. So now completely now we're exhausting this topic of anger. I think now it's very, very clear. Hallelujah. Amen. How to avoid this thing. So the last episode it's going to sofunda ngalo. Sifunda lapha encwadini kaJames kaJakobe. Hallelujah. On this topic and then we'll continue. James chapter number 1. We'll start reading from verse number 19 to 21. And then that will be it for this particular segment. Ukuyala ngokukholwa okunezenzo. Yes. Verse 19. Niyakwazi lokho bazalwane bami abathandekayo. Yilowo nalowo muntu makasheshe ukuzwa aphuze ukukhuluma. Okay, again, just that part, just the last one le. Lowo nalowo muntu, yes? Yilowo nalowo muntu makasheshe ukuzwa aphuze ukukhuluma. Hallelujah. Aphuze ukuthukuthela. Oh yes, you see. Now, it's not a mistake ukuthi uNkulunkulu wasidala saba neindlebe ezimbili
and only one mouth. Kuyezwakala bangcwele? Do you know ukuthi kwangenzeka ukuthi indlebe eyodwa ibe la mase la kube khona imlomo emibili? Do you realize the kind of disaster? Ngala uthi yes, ngala uthi no. And ikhuluma same time. But uNkulunkulu in his wisdom avela ufaka indlebe ezimbili and just one mouth. Because of that reason. Ngifundela again ma'am, number 19, yes. Yilowo nalowo muntu makasheshe ukuzwa aphuze ukukhuluma aphuze ukuthukuthela. You see now the reason. That time you are quick to listen. Musu thatha isikhathi ukuthi uphendule. Let izwi uyaphuza futhi nani nokuthi uthukuthele. Okusho umuntu onjalo umuntu onjani? Umuntu onokuqonda okukhulu. Uhambelana kude nebandla labafileyo. Umuntu onjalo. You see? So in everything, because now we need to know, how do I break free from this evil? Give yourself time. Ukuthi uzwe kahle. It is not only about what you hear. More so, it is about how you hear. Kuyazwakala bangcwele? So be very quick to listen properly. Ungajaki umuntu imlalelisise kahle. Okay, sengizwile. After usulalelisile, and now don't be quick ukuthi uphendule, now give it time. Yetshisa into ayishilo. Ungibiza ngesiphuphu. Hey. Yazanza iminto, hey. Ngimthembile umgcojwa uthi ngisilima. Akithi now imagine ngithi now ukubiza kanjeni nibhekene. And then delbe amazing ukubona ekubiza ngalento umusu uyathula. It's because ulufundile izwi. Usazama ukuthi uyizwisise kahle lento le. And then ekuyilaleleni kahle umusu uyabona so no. La nakusakhona enye into ekhona la. Angisabhekene kuphela nomgcojwa la. Akithi no usuyilalelisise kahle wabona ukuthi khona lenye iphimbo le demon elingenile kuyiphimbo lamgcojwa. So umgcojwa yena kanankinga yena. And then you realize what's the quickest way to destroy lento lena esimngenile? Ngiyaxolisa mfethu ngisangeze ngenze kahle. Amen. You see? Now, what have you done? You've answered wisely. And your tongue is now a tree of life, exposing the evil besimbambile yena. Bangcwele, kukhona indlela okuphendule ngayo lo muntu akhuluma nawe vela athelwe ihlazo. Azibona ububi bakhe kuba ngathi unqunu ngathi akaqhokile. Yazwakala bangcwele. Let's qhubekeni ma'am, yes? Yeah. Verse 20. Ngokuba ulaka lomuntu alusebenzi ukulunga kukaNkulunkulu. Hallelujah. Ulaka lomuntu njani? Alusebenzi ukulunga kukaNkulunkulu. Bangcwele, angithi sina sonke la endlini into esifisa ukuthi ukulunga kaNkulunkulu kuvele ngathi. Is it? That the next time you start boiling, understand ukuthi lapho you are now standing as an enemy of God. Who is that? Umuntu oyisitha sikaNkulunkulu lo muntu lona ongakuveza ukulunga kwakhe. Amen. So it's clear ukuthi the moment you allow yourself to be overtaken by anger, then now you stand as an enemy. And then ama demon athi lo laphayana loyana ungomunye wethu loyana. And le ngqoqo esiqala naye sangayiqhubeza kakhulu le ngqoqo le. And you know what's khona abanye who have now, because of that situation, have even had a meeting namademoni. Umzalwane une round table namademoni. What is that? But I know that time usucabanga izinto engasile. Following a situation lesikhuluma ngayo already ususuka meeting nayo.
umama loyana athi vele lo baba lona akaze benangithande. Now you see, now that's now a meeting with demons. Now they are saying, I guess now you are in a table and in back and you don't know. You do not know. And then Mercedes said, Lord, you think it's you. And it's a devil that has planted that evil seed. Why? Because already you are fast asleep because of your anger. And abanye in that same meeting, you think it's not your decision. It's an outcome of a meeting that happened ongayazi nawe. And all these things come, and then the end result, something will die. At other times, even that same person will even die. So, Bangwele, it is not worth it. Verse number 21, yes? Ngakho lahlani yonke insila nokubi okuvamileyo. Yes. Namukele ngomoya omnene izwi elitshaliweyo elinamandla okusindisa imiphefumulo yenu. Hallelujah. That's the solution. Knowledge. Into zokusindisa ekutheni ube umuntu ohleze ehlasela ukudinwa. Go for the word. Azi ukuthi izwi lithini. Ulenze futhi izwi. Mengabe umuntu ephakama wena enzani? Enza izwi ehla. As umzalwane never be caught kwimpikiswano. As a man, that day uqala usuphikisana nonkosikazi wakho, you failed. When I say ngisho argument. Hi. Yabo lo hi. Befanele. Don't be caught in that. You are the leader of that household. The wrath of men does not show God. As a male man, male person, your first responsibility is to show uNkulunkulu in this family. Amen. They've got to see uNkulunkulu in you. It's a responsibility of the man. How will they see uNkulunkulu now? Usufuthekile. Parish lami. So, be quick to listen, slow to speak. Even in a situation as unpleasant as it is, Bishop Lama, give yourself time and now begin to observe the character. From Monday to Thursday, every morning, so something must have actually gone wrong. Because this is out of character. You are giving yourself time to observe. Don't be too quick. Give it time. And I'm telling you, in so doing, you are inviting Gumongwele to assist you. Amen. It's very possible to live a life free from anger. Manage your emotions. That's what I'm saying. Now, today, it was a wish of mine on the very next emotion to be managed, called desire. In our language, in Kanu. And then we'll finish off with fear, managing fear. So how do you manage desire? How do you manage fear? So then I believe then that we'll look at next time. So those two are still left. We still need to cover them very, very
in a very detailed manner. uNkulunkulu, he knows why anger bekufanele sihlale kuyona ngalolu hlobo. He knows why. Yazwakala banxele. He knows why. And ngiyamkhola uNkulunkulu banxele ukuthi ngamunye usizile kakhulu to not be victims of this evil, nasty emotion called anger. Hallelujah. So as we are standing, bengicela ukuthi abantwana benkosi basondele.